Sanibonani balandeli boMusa Media. Itshitshilo Mgunyathi leli uzethu akaphoswa sila namhlanje e-ICC la ku Net Water Summit la kuhlangene khona uhulumeni waKwaZulu Natal njengoba undunankulu wakulesi sifundazwe uMnumzane Thamsanqa Ntuli ebabize bonke and ethi abazosho inselelo abanazo nengqinamba abanazo ngokuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Kodwa ke undunankulu ubese banqumela ugwayi kaTiki 190 days wokuthi umuntu ongakawalungisi amanzi uzophendula, ongakwazi ukuhlinzekela umphakathi ngamanzi ahlanzekile uzophendula after 90 days ukuthi yini lokho yena okumbambile, ngoba into ebalekile kuyena ukuthi abantu abathole amanzi ahlanzekile ngendlela futhi efanele. So hlala nathi ke soniphathela bonke sinazise bathulela inkulumo zenu banazise ukuthi yini le ebiyingqinamba kubona eyenza ukuthi amanzi angatholakali kwesinye isikhathi amanzi afike isikhathi esincane, yini eyenza ukuthi kuze kufike ama-water tank emphakathini, kwenziwa yini konke lokho. So hlala nathi ke qhubeka-ke. So ungakhohlwa-ke ukusilike kuma-page ethu ku-Facebook izindaba uMusa News, ku-YouTube izindaba uMusa News noMusa Media, then uphinde futhi uye lapha ku-TikTok uMusa Media. Danko, hlala nathi-ke. Water has the power to unite communities around a common purpose, but it can also become a source of conflict when misinformation, mistrust, and political opportunism are allowed to prevail. As leaders, we have a responsibility to promote social cohesion by encouraging constructive dialogue and ensuring that solutions are pursued in a manner that strengthens public confidence in our institutions. Tomorrow we have another summit. This is also a very important summit. And I wish to appeal to all mayors who are present here today to attend that summit. That summit is very key to the life and the future, the breadth of this province and of your municipalities. We have seen what happened in 2021. The future of water security in KwaZulu-Natal and South Africa will depend on collective action. It will depend on government investing in infrastructure, communities protecting water resources, businesses supporting sustainable water management, and all citizens embracing responsible water usage. Let us therefore approach this matter not through the lens of politics, but through the lens of nation building. Water is a shared resource, a shared responsibility, and ultimately a shared future that demands the commitment of all of us. As we chart a way forward, I wish to make a direct appeal to the private sector, organized business, civil society organizations, academic institutions, and community formations to join government in finding sustainable solutions to our water challenges. Water security is not the responsibility of government alone. The scale of investment required, the technical expertise needed, and the behavioral change demanded by the current reality call for a whole of society approach. We must harness the innovation, resources, and capabilities that exist across society to protect and expand these vital resources. I also call upon our communities to become active partners in safeguarding water infrastructure and promoting responsible water usage. Across our province, municipalities continue to face significant losses through illegal connections, vandalism, theft of infrastructure, and water wastage. Every damaged pipe, every act of sabotage, and every liter wasted undermines the collective effort to provide reliable water services. Communities must therefore become custodians of these precious resource and work with government to protect what belongs to all of us. As participants in this important engagement, we must also be realistic
In our deliberations and our expectations, the challenges confronting the water sector did not emerge overnight, and they cannot be resolved overnight. While we must be ambitious in our vision, we must equally be practical in identifying solutions that are financially viable, technically sound, and capable of being implemented within existing institutional realities. Real progress will require difficult choices, sustained investment, and patience from all stakeholders. Let us therefore approach these discussions with a spirit of partnership, honesty, and shared responsibility. Our objective should not be to assign blame, but to develop workable solutions that improve the lives of our people. If we combine the efforts of government, business, communities, and social partners, we can build a water secure KwaZulu-Natal that supports economic growth, protects human dignity, and leaves a lasting legacy for future generations. Ladies and gentlemen, I have to pause here for my last comment after the deliberations, wherein I will be giving specific directives to all who has a responsibility to execute the plan and emphasize on accountability. People must account. Officials must account. Leaders must account. Thank you very much. Sawubona Mhlonishwa. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Ngiyakubingelela nababukeli bakho. Le summit yethu yokubuka inkinga zamanzi. Okokuqala siyaqonda ukuthi cha bayayiqonda lapha abesihlangane nabo inkinga zamanzi. Kodwa umbuzo uthi ingani pho zingalungiswa. Isummit izothi ke zilungiswa nini? Ngwanikezeke insuku ezingamashumi ayishagalolunye 90 days to fix the problems. And in 90 days sobuya sizoba ne-summit and I want them to report. And uma kukhona la ngenilungiswa ngakhona noma kungenziwa befana kwenzeka, people must account. And I'm expecting that from both political level and also with administration, there must be a sense of accountability. We are going to publicize our challenges and the progress so that people will know who is doing right and who is not doing right. Okay. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa. Thank you. Sisakhona la e-ICC la kwingqungquthela yamanzi njengamanje siphathele imeya yethu Ngwezi izoke ithi ukusicabela kancane ngokuthi yona njengemeya yipi into abona izohlonyulwa ibona njenga nabo masipala nokuthi yipi ezohlonyulwa futhi umphakathi ozokwazi ukuhlinzekwa ngamanzi nezingqinamba ezikhona zamanzi. Sawubona bamngwezi. Ninjani sisi? Siyaphila njani? Yebo. Uhlelani etitshi lomgunyathi la kuMbusamidi. Igama lami nguZethu ngwaphoswa bazi kakhulu ngetitshi lomgunyathi. Kodwa ke umgunyathi okhona omuhle. Oh okay. That's wonderful. Sengithokile. Njengoba silana ke namhlanje ikuphi okubona kuzohamba phambili nokuzosiza nina njengomasipala nokuzosiza imphakathi? Angiqale ngokusho ukuthi la engisuka khona emkhandleni waseMhlathuze. I-observation yami njengomeya ukuthi abantu noma imphakathi isikhule kakhulu ukwedlula imali umasipala onayo ongathuthukisa ngayo ingqalasizinda. Okusho ukuthi ngolimi lokwa-commerce, i-demand is bigger than the supply. Sure. Futhi njengoba siwumkhandlu othola ama-investments amaningi, kusho ukuthi in the next 5-10 years we will have this problem yabantu abaningi abazobe suka endaweni ezahlukene bezela amathuba endaweni yaseMhlathuze ngoba vele i-area yethu i-area investment destination. Yeah, kakhulu. It's the same problem eshaye indawo
yaseThekwini, the same problem eshaya indawo yase-City of Johannesburg. La uthola ukuthi imiphakathi ikhula kakhulu kodwa ingqalasizinda nemali kusayile nendala eyayivele ikhona. So-ke mhlambe umpremier esibonga kakhulu uMphemba ukuthi asihlelele summit namhlanje is to first raise lawo ma-observation kodwa bese sisesenzeni-ke njengemikhandlu njengathi nje iy'ndawo la isibhekene khona nalezo y'nkinga lezi kakhulukazi iy'ndawo zakoSikhawini, iy'ndawo zakwaDlangezwa, kwaDube kanjalo njalo. Ukhona umsebenzi esiwenzayo khona. Izolo nje bengikhona lapha kule project esibiza nge-15 megalitre package plant lesihlose ngayo ukuthi si-increase umthamo wamanzi usuka ku-36 million amalitha every day. So increase ngo-15 million, so yisa ku-51 million every day ngoba i-demand yaleyo area is 60 million liters a day of which nakhona so sashoda ngo-9 million kodwa amanzi ngeke kusaba nalento ukuthi ahamba usuku lonke azabuyiswe ngo-4 kodwa sazoba khona i-shortage yalo 9 million liters. Nengithi-ke imali yokuqedela lokho asinayo, yingakho le summit kuthina ibalulekile because lana kukhona zonke iy'nhlaka including abantu abakwi-private sector who are willing ukuthi bapartnerisha ukuze kuthuthukiswe ingqalasizinda ey'ndaweni zethu njengomasipala. Sisahleli nayo la imeya yaseMhlathuze umeya uXolani Ngwezi akushoyo nongikubona ebekade ngingacabanganga ngesikhathi ngisakhala ngamanzi nami ngibona ukushoda kwamanzi kodwa ku-clear if ethi abantu abaningi mase befudukele kuleyo ndawo especially bona njengoba benechweba befudubela bonke lapha la kunechweba khona akusabe kusanezelelo lamalitha abo abafikayo futhi bona sebengaphezulu kwamanzi asupplyayo bese kube khona i-shortage bakhona. So ama-plans akhona angakwazi ukuhlinzeka lokho ngoba ugcina sekuphazamiseka wonke umuntu. Nantu-ke lolu hlelo luqani nohlelo olushoyo ukuthi niyalizama ukulisebenza ukuze kukwazi ukunezelela amalitha amamiliyoni. Endaweni yakwaDube esikhaleni seNkosi lapha eWard 14 le project engikhuluma ngayo 15 megalitre package plant sizama ukulungisa lokho ngoba leyo area ayinayo nje kuphela imiphakathi namafeni, inanama-TVET colleges, inane-University of Zululand. I-University of Zululand makuqala lento ukuthi u-NSFAS songakwazi ukuthi uma unemqasho wena kwakho uhlalisa ama-students awasakhontrola ukuhlala kuphi lapha bakwazi ukukhokha direct kuwena. Ama-students e-University of Zululand angaphezulu ka-25,000. Exactly. Kanti ekuqaleni ama-students ko-University of Zululand abeba around 10,000. I-TVET college in the past 15 years bingasebenzi, ayivaliwe ama-TVET colleges. Yes. Ngesikhathi evulwa kuqhamuke ama-communities amasha azo-edda i-demand kodwa uthola ukuthi ingqalasizinda lezo zinto lezi esibuka zona. Nengithi-ke kwezinye indawo for instance i-area sentambanana kuthina Mhlathuze sinayo i-business plan to the tune of 595 million rand approved by the Department of Water and Sanitation. Okay. But ayikakasifakeli imali ukuthi siqale si-implemente le project esizokwazi ukuhlinzeka abantu ngamanzi ahlanzekile noma imizi ewu-29,500. Kodwa what I'm saying is ama-observations amaningi ileyo ukukhulisa iy'nombolo ikakhulukazi endaweni zamakhosi ngoba abantu across mobuka indlela abamigrate ngayo internally within the country nakomasipala abasuke endaweni zamakhosi beyokwakha endaweni ezingaphansi kwamasipala. Basuka la idolobheni eThekwini bayokwakha koMgababa, basuke la idolobheni bayokwakha koSiphingi, basuke koSiphingi bayokwakha indawo bafuna ukwakha endaweni ezingaphansi kwamakhosi. So lezo indawo lezo kuthuthuka kakhulu abantu bande kodwa ingqalasizinda kulezo indawo is still a challenge ngoba indawo ezazi-neglected sesiqhamuka udabeni ukuthi kwakuyikhona indlela ezakuhlukaniswa ngazo abantu ukuthi bahlala kuphi. So all I'm trying to say is sikhona ama-plans esikhashana esifushane njengokuthi la khona esingakakwazi sibe nengqalasizinda khona ayikho enye option esingayenza looking at isimo seyimali ngaphandle ukuthi sifake amanzi sibanikeze abantu ngama-water tankers esingasho ukuthi-ke iyona ndlela esifuna ukuthi amanzi wathole ngayo. Akuyona kodwa isixazululo sesikhashana ngoba kusanama-projects amanye siwa-implementayo kwezinye indawo nofanele sikwazi ukwaqeda. So ukuba khona kwama-investors amanye akhona la aphila in the sector yamanzi kithina sikubona kuyinto ebalulekile ngoba will rub shoulders and engage and avail ama-projects esinawo that we think are bankable projects bangakwazi ukuthi bazopartnerisha nathi khona bakwazi ukuthi ba-implemente and then kubonakala ukuthi sikhokhelana kanjani ngoba uhulumeni alone umengameli nje umemezele 156 billion othi ufuna kuyoxazulula ngazo iy'nkinga zamanzi ikakhulukazi i-water infrastructure. Kodwa umengameli wayesethi 154 billion out of 156
uya kuma metros, which means thina njengomasipala kancane we will share a 2 billion rand. Ama projects lawo engikhuluma ngawo nje wasesikhaweni nalawo engikhuluma ngawo wonke thina mangatrust imali esiyidinga zosixazule zonke inkinga, we need 3 billion rand. And we don't have that money. If we were supposed to have anything, funding, none is less than 100 million rand that comes to the city of Mhlathuze. So you must look at the existing infrastructure, look at new projects, and balance all those things. So I'm trying to say, really, this meeting is very important, and I really thank the Premier and the provincial government for actually organizing this. We know with the projects as now and the challenges as corner with the people willing to invest. We are a municipality ephethe imali kahle. I know. So people should not fear. People should not fear to come and invest or partner with us in the implementation of our infrastructure project. We have also gone out as a municipality to look for what is called now in the National Treasury. There is something called triple Ps, public-private partnership. Okay. Which private investors angaqhamuka ezopartnerisha nani uma kuphela nithuthukisa ingqalazana bese niyabona inkokhela kanjani. We've already started that process. I'm not sure whether some of them who are here have actually come on board to say we are available, but if they are not, we'll avail to them to say here we are. We are not a bad municipality. We are actually a good municipality, and we want to address infrastructure issues. Uyayincoma la uyayincoma mpela uMhlathuze, umasipala waseMhlathuze ukuthi wenza kahle. Ayina ngike ngabona kushiwo kuthiwa iwona the best municipality okwazi ukusebenzisa imali ngendlela efanele. Siyabonga kakhulu lapho. Kodwa ke okusala ukuthi abantu kufanele baqonde understand futhi ukuthi ama water tank awakazi ukuphuma manje. Kodwa njengoba kunale summit kufunakala lawo ma solution azoqhamuka ukuze kwazi ukuthi kuplanelwe isikhathi eside ukuthi amanzi abe khona. Kunjani? Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu Jiji Lomgunyathi. Manje sine mayor yethu yaseMajuba uThembelihle Mthembu uzosibingelela abese yasichazela ukuthi yini ayizwile namhlanje njengoba debela kule water summit. Angibingelele umsakazi kuwe, ngibingelele nababukeli emakhaya la kufinyelela khona umsakazo. Cha namhlanje besize la ku water summit ebibuzwe uPremier ebambisene noCocta. Umuntu ujabule kakhulu ukuthi kwakuthi ukuqoqa konke ama report athinto umasipala. So umeya nomeya noma no MM no MM uyazi ukuthi yini elindelekile kumasipala wakhe ngoba yonke into ibifakiwe ibalo ama percentage in terms of spend imali zama grants usizo oludingakalayo per municipality. As umasipala waseMajuba esifisa ukwazi zikhona yini inhlelo enazo zamanzi, especially ngike ngezwe kancane ekuthiwa une water leaks, so awusichazele umphakathi walapha eMajuba ukuthi lo ihamba ifike kuphi? Ngisoze msakazi ngithe mangena ngo2024 ngoDisemba umuntu wakubona ukuthi enye ingqinamba esinayo eMajuba kakhulukazi inkinga ukuthi kunama leaks anga-attendwa futhi kunamapayipi akhona on the ground kodwa amanzi awaphumi. Ngase ngiqala uhlelo lwaziwa ukuthi Operation Bo on water leaks and dry taps. Lolo hlelo luthele ithelo kakhulu ngoba amawadi amaningi ayengenawo amanzi for more than 7 years akwazi ukuphuma amanzi. Ngibese ngiba nohlelo futhi olufanayo nalelo singalo namhlanje ngabiza iwater summit la esahlangabezana khona nabo bonke abasebenzi bomkhandlu nomasipala abangaphansi kwaMajuba kanye nochwepheshe esizokhuluma yona inkinga yamanzi. Siphinde sahlangana nezinduna senza uhlelo le-breakfast with amakhosi nakhona sasiyodingeta khona uhlelo lwamanzi. Cha ziningi ke izithele seyithelile sukela umuntu enza lezo zinto ngoba maningi ama project akhona on the ground amanye esizowa launch nje maduzane azo-addressa zona indaba zamanzi nokusolakala kwamanzi eMajuba. Hayi asibenge kakhulu Mvelase, siyabonga. Sithokoza kakhulu umsakazi. Njengoba sinithembisile ukuthi sizonithathela uMC wethu umfundisi umntwana unamathaklizi amaningi uShenge la eICC nje bakune water summit. Sawubona Shenge, besicela usigoqele ngebenikhuluma la kwi water summit. I-Water Summit yanamhlanje ibe impumelelo emangalisayo ngoba bonke omasipala bebekhona, amakhosi aseNdlunkulu abekhona,
nabaqhamuka ezimbonini ezahlukene njengamabhenki lapho kwenziwe khona izibopho zokuthi njengesifundazwe ikuphi okumele sikwenze ukuze abantu bakwaZulu Natal bacosha amanzi ahlanzekile. Umhlonishwa ke undunankulu wethu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli ube esenika umhlahlandlela uma esegoqa ingqungquthela ukuthi kuphi okumele kwenziwe omasipala kusukela namhlanje, ikuphi okumele kwenziwe umnyango kwaCocta nomnyango kwaProvincial Treasury. Futhi emva kweinsuku eziwu-90 sizophinde sihlangane sibone ukuthi sihambe kangakanani ukuthi sihlangabezane nalezo inselelo abantu abakhala ngazo. Siyabonga kakhulu Shengiso, ngifollowa futhi nangokulandelayo ukuze abantu bazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi bathole amanzi nokuthi basebenzisane no-government. Sibonga kakhulu. Njengamanje sinilandele imeya yabaqulusi uSifiso Mkhwanazi. Sawubona mhlonishwa. Sawubona dadewethu, ngiyabingelela kuwe kanye nababukeli. Awusixoxele lana ukuthi iziphi ingqinamba eninazo nina njengabaqulusi nokuthi ikuphi esenikwenzile okuwuhlelo olulekelela ukuthi abantu bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Thina njengomkhandlu wabaqulusi siwumkhandlu oyi-local municipality njengoba nazi dadewethu ukuthi udaba lokuphathwa kwamanzi lunikezwe imikhandlu yeyifunda phecelezi ama-district municipalities. Kodwa thina njengomkhandlu wabaqulusi sine-portion eningi emkhandlweni wethu esinikezwe kuwo phathwa kwamanzi, ukuphakela kwamanzi njenge-WSP, njengey'ndawo zasedolobheni ebaqulusini nakuwo onke ama-townships okuyimondlo, ihlobane, Coronation kanye nasebhekuzulu, onke nje amalokishi aphakelwa yithi. Ngakho-ke sisebenzisana kahle neZululand, kepha inkinga esinayo inkinga ye-infrastructure yethu esindala njengoba ey'ndaweni zonke nje zasedolobheni lase-Vryheid nasemalokishini iy'ndawo ey'ningi they are 60 years and more. So is the infrastructure, amapayipi amaningi ayengawe-asbestos asemadala, udaba lokuqhuma kwamapayipi luyinto eyenzeka njalo njalo. Ngakho njalo makuqhuma amapayipi abantu bayaphazamiseka besawathola amanzi. Kodwa futhi okunye iy'ndawo seyikhulile, amalokishi asekhulile abanama-phases amasha, kodwa i-infrastructure nwebeki, ikakhulukazi ama-water reservoirs, iy'gcini zamanzi azanele, kwenza ukuthi uma amanzi enqamuka manje abantu bawaswele manje, kanti kufanele ngabe siba ne-capacity yokugcina amanzi at least for the next 2 days. Yes. Abantu beba namanzi sibe si-attenda issue ama-repairs. Kodwa-ke besize namhlanje thekela ulwazi okufaka phakathi njengoba uzwile kuma-presentations kukhona izakhiwo ey'fana no-DPSA abashilo ukuthi as long as uza ne-proposal sound bayakwazi ukuthi benze imali ibe available ukuthi belekelele. Kodwa futhi sinazo iy'nhlelo ezikhona ukuba senyuse udaba lokuthi kube khona i-human resource ukwelekelela ama-repairs. Njengamanje kunomthashane okhona esizoba ne-MOU nabo ukuthi abafundi laba bakhona abenza iy'fundo zama-artisans bakwazi ukuthi uma ngabe besafuna i-work experience bakwazi ukuthi beze ngakithi ukuze sibe ne-extra hand ukwazi ukulungisa indaba ye-water loss, ngoba amapayipi ethu amaningi asemadala adinga ukuthi njalo kube khona umsebenzi owenziwayo. Ngakho kukhona sikwenzayo njengomkhandlu wabaqulusi. Siyabonga kakhulu. Sahlele netitshilo Mgunyathi la uzethu wakaphoswa imeya yethu le. Kukhona ezinye inhlelo eninazo ezifaka i-youth lapha kumasipala wabaqulusi nokunye nje ungafisa ukudlulisela umuntu osebaqulusini. Yes, kukhona njengamanje abantu abasha siyazi ukuthi sikhala kakhulu ngodaba lwe-unemployment, kepha sesivumelene nabantu abasha since ngo-2024 we had discussion with them. Savumelana ukuthi abaqulusi bayindawo very rich in agriculture, ngakho sifuna ukuthi sithi intsha ayihambi yolima. So kule nyanga nje siphuma kuyo baningi abantu abasha esibahlomlisile ukubanikeza iy'ngcingo zokubiya, sabanikeza
iy'thombo zokuba baqala ukutshala. Njengamanje we are looking forward to inyanga yabantu besifazane ngo-August la khona sizoba ne-women in agriculture, because sicabanga ukuthi abantu abaningi abathinteka kakhulu uma kunendlala abantu besifazane. Umuntu wesifazane entambama okufuneke aphendule umbuzo ukuthi kuzophekani. Ngakho-ke kufuneka sikwazi ukuthi silekelele bona ukuze sikwazi ukusebenza. Ngakho-ke hayi asimile, siyaqhubeka nokusebenza. Siyacela ugqugquzele intsha ukuthi iphume ngomningi bayo mhla ka-4 iyovota, ivotele lelo qembu elikhethayo. Mhlambe ayiqali lapho, iqala ngomhla ka-1 and 2 August ukuthi let's register and vote. Enye yezinto kufuneka siyi-achieve udaba lokuthi i-equitable share okuyimali etholwa omasipala beyithola kahulumeni omkhulu, bayithola ngokuthi bangaka abantu abavela ohlwini labavoti kumasipala ngomasipala. Ngakho while usacabanga iqembu ozolivotela, kodwa the best thing you can do, register and vote so that be part of that voters roll, ukuze imali eyisabelo mali ezayo ize kuwe, ize kumasipala wakho egameni lakho. Bese kuzothi-ke ngosuku lokhetho wonke umuntu aqinisekise ukuthi uyahamba ayovota. Asingavoti ngey'nhliziyo, asivote ngemqondo, singayeki ukuvota ngenxa yokuthi kunezinto esiyifunayo esingayitholile. Kodwa ngomhla ka-1 and 2 August ithuba lokugcina lokuba sonke siyobhalisela ukuvota, ikakhulukazi ama-first time voters, abantu abasha. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi umuntu uma ngabe kuwukuthi akarejisterelanga ukuvota, uma ngabe kuwukuthi sekuphuma imali, udla imali yabanye abantu. Ufana ncimishini embungulu eyincela igazi labanye abantu, ngoba uhulumeni omkhulu kuza imali yabantu abawu-15 kanti abantu bawu-30. Ngakho lo munye u-15 usuka uncela igazi labanye abantu. Ngakho kubalulekile basonke siyobhalisela ukuvota. Siyabonga kakhulu Ndonga.